Isizathu senza ukuthi ngibize ukuthi nginenkinga izinto ezinzima engibhekene nazo selokhu ngagana nje la ekhaya. Angitholi ukuphumula, ngihlala ngikhala, ngilala ngikhala, angiphathekile kahle. Angikho right, so ngikubizela ukuthi uzongibhalela inkondlo ngalesi simo engibhekene naso. Kanti kahle kahle vele yini inkinga? Inkinga umamezala. Ngithi mangihlezi ngicabanga ngeinsizi zomndeni phela lo mfula ugcwela ukweleka umngeni. Lalela lami ngixoxele yabo umamezala ave mthanda umakoti kwakhe kodwa buka ukuthandela lokho nakho phela mele ukwazi kwakho. Mele ube nemali, ube nemoto, mele ubukeke phela avezwana neMomondiya. Akazwani noShido wale kwaNongoma. Mele uzose uhloniphe mayithi 1 uthi 2 mesekhulumile akekho uphawulayo. Mayivuke ekseni uvela ahlala aqhibutheke kuhle wenkukhu izalela amaqanda phela lifakwa ubuya nodaka. Mawuvuke ekseni mele wenze itiye ukline endlini uwashe izitsha alukho lamahala phela umakoti yaphunyuzwa emzini akudlalwe imizi. Inkinga umamezala. Mina ngifise ngaba nginayo umamezala khona ukushada ngishadile yini yena nje ngingaphuma ngo-reverse emzini angikhathali khona endlini noma ngihlezi ngibhizi kodwa kube isisebenzi angikhona emzini phela uyahlonipha emzini umngane omfana awumlokothi emzini ngoba kuzothiwa niyajola cause momchazela in-English ukuthi is a boy friend umsindo ovuka lapho uyithola ususengwaqeni phela usuphenduka i-sport car. Umamezala ave inkinga uvela kutshele yena ukuthi ufuna ingane omfana noma yentombazane yini phela uyena ingonyama lapha endlini ave nomlomo kumnandi ukusho but kunzima ukwenza ave kuthanda ucomplain kanti nesibhaxa uyasidedela. Mina yami indoda ngoyishadi but inkinga umamezala khona kunzima ukuzala kodwa kumele ube nomzali angisaphathi mezokugada phela uhambe siwagandaganda. Inkinga umamezala yena uyi-local powder ekuthiwa mother-in-law ave baba upelepela kadleki mangihamba naye town ufuna sifane ungabisazi ukuthi yena muphi umakoti la kuthina angisakwazi nokubingelela nami ngifuna ukubingelela cha ngivelela uhambela phezulu unyathela ngabantwana usephenduka usisi ugcoba amaruji akathinti igeje umakoti uyena ushona engadini phela yena uyinduna yekhulu iphelile iminyaka eyikhulu. Umamezala ave inkukhu ngoba unempilo ngingashada ukushada impela kodwa inkinga umamezala usentela Siyanda izinkinga kulo muzi siyanda izinkinga kulo muzi